Amahubo esibili. Kungani ukuba abezizwe baxokozele, nabantu bazindle ngokuyize na? Amakhosi omhlaba ayazihlanganisa, nababusi baceba icebo ngoJehova nangogcotshiweyo wakhe ngokuthi, Masigqabule izibopho zabo, silahle izintambo zabo zisuke kithina. Yena ohlezi ezulwini uyahleka. INkosi iyabadelela. Ibisikhuluma kubo ngentukuthelo yayo. Ibethuse ngolaka lwayo, ithi, Nokho ngibekile inkosi yami eSiyoni, intaba yami engcwele. Ngizakulanda ngesinqumo. UJehova wathi kimi, Uyindodana yami wena. Namuhla ngikuzele. Cela kimi, ngikunike abezizwe babe yifa lakho, nemikhawulo yomhlaba ibe yimfuyo yakho. Uzakubaphula ngentonga yensimbi, ubaphahlaze njengesitsha sombumbi. Ngakho hlakaniphani nina makhosi, yalekani nina bahluleli bomhlaba. Mkhonzeni uJehova ngokwesaba, nethabe ngokuthuthumela. Yangeni indodana, ingaze ithukuthele, nibhubhe endleleni, ngokuba ulaka lwayo luyakuvutha masinyane. Babusisiwe bonke abaphephela kuyo.